noma ubani osondelene naye, kungaba umngani wakho, kungaba isithandwa sakho, noma nje kube isihlobo sakho, kodwa nje umuntu oseduze nawe ophilelana naye. Into ekufanele uyibheke kakhulu ngalowo muntu leyo, kufanele ubheke ukuthi akalwisani yini nenjabulo yakho, uyakwazi yini ukwemukela ukuthi wena yini oyithandayo, yini futhi ongayifuni. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi kufanele uqaphele ukuthi akalwisani yini nezinto oyithandayo. Ngiyaye ngithi-ke mina uma kwenzeka uNkulunkulu engipha amandla ukuthi ngiganwe, umfazi engiyomthatha ngiyobheka ukuthi akasiyisona isitha sezinto mina engiyithandayo, ngoba uma eyisitha sezinto engiyithandayo kusho ukuthi lowo muntu loyo uyisitha kumina, noma uyohamba hambe ebe yisitha kumina. Ngibeka isibonelo nje, ngeke ngithi uma ngithi ngiyaganwa ngiganwe umuntu ozogxeka ukuthi ngenza amavidiyo kanje, engizothi uma ngithi ngenza ividiyo bese yagxeka lokho ethi, awu indoda eshutha njalo ayifuneki indoda eshutha njalo. Ngoba mina uma ngishutha noma yini uma ngisuke ngifuna, ngisho ngisedrobheni uma ngifuna ukushutha ngiyashutha. Manje angikwazi ukuthi ngiphile nomuntu ozozonda lento eze eyigxeke noma eze fune ngiyeke, ngoba uma yenjalo kusho ukuthi lowo muntu loyo ngeke sikwazi ukuphilelana. Umuntu osuke ekuthanda nosondelene nawe akalwi nento wena osuke uyithanda, noma ngabe yena akayithandi, noma ngabe yena uyibona ibheda, noma ngabe uphuza utshwala. Uma kuwukuthi yena umuntu ongazwani notshwala, kodwa ngeke aze akugxeke ukuthi wena uphuza utshwala, noma ngeke ezame ukukuyekisa, ngoba uyazi ukuthi utshwala kuyinjabulo yakho, utshwala ila uthola khona injabulo. Kodwa noma ezoqhamuka ekugxeka utshwala eze funa ukukuyekisa, lowo muntu uyisitha sakho ngoba ufuna ukukuyekisa injabulo yakho.